lesson 7 November 7 to 13 ukukhonza emfundweni worship in education. Hamba nami ke sihlobo ngiyakubingelela ekseni namhlanje ngegama lenkosi yethu enguJesu Kristu. Sizobuka isifundo sethu esinendimana ekhanda ethathwa kwiChronicle zokuqala 16:29 la sikhuthazwa khona ukuthi asimnike uNkulunkulu okumfanele udumo, simnike udumo lifanele igama lakhe uNkulunkulu, silethe umnikelo kuye ngisikhonze yena inkosi ngenxa yobuhle bobungcwele bayo. Uma sibheka le ndimana nje iyasikhombisa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukudunyiswa kumfanele futhi muhle enobuhle bakhe. Abantwana bakhe sebebona ubuhle baJehova banomsebenzi wokumdumisa. Ake sivala amehlo. Baba, siyakhuleka sinikele isifundo sethu, sinikele ababukeli baso indlela yodwa ngoJesu, siyakhuleka. Amen. Isifundo sethu ke siqala kamnandi ihlobo zami ngokuveza nje ukuthi isintu sinale ndawana yokuthanda ukukhonza, noma sesiwile siwela esonweni, kodwa ngemvelo yethu uNkulunkulu wasenza sangabantu abakuthandayo ukukhonza. Akubona kumbuzo loyo ukuthi siyidalwa ezinikezele inkululeko yokukhonza uNkulunkulu inkosi yethu ngenxa yokuba sazi ukuthi ufanele ukukhonzwa noma ukudunyiswa. Lokhu kukhonza ke esikhuluma ngakho kuyinto ebonakala ikhona ngaphambi ukuthi umhlaba uwele esonweni, and lapho ayekhonzwa khona ubuso nobuso uNkulunkulu endalweni engakangcoliswa isono, ukufa kanye nembubhiso. Endalweni lasibona khona uNkulunkulu esibonisa ngendlela esingakwazi ukuyicabanga manje yomhlaba ongakaweli esonweni ngaleso sikhathi leso. Namhlanje na ke sesiyabona ukuthi lokho kukhonza okunjalo kusekhona phakathi kwethu ukuba ke sikwazi ukuba simkhonze uNkulunkulu, kodwa sekukhona ukuphazamiseka manje kanye nokudida kwesono kanye futhi nokuthi ukukhonza kwesisikhathi sikhonza izinto ezingafanele noma sesidumisa inkosi singenzi kodwa lokho uNkulunkulu akufanayo akufunayo, kakhulukazi incwadi kaMark 7:1-13 uJeremiah 7:4 la sithole khona ukuthi uNkulunkulu uyakhala, uJesu uyakubalisa ngokuthi balahla umthetho kaNkulunkulu ngenxa yesiko labantu. Njengoba nayo yakhala ukuthi abantu bakhala ukuthi ithempeli, kodwa bese kulona ithempeli bahluleke na ukukhonza uNkulunkulu okufanele akhonzwe yena yedwa. Ileyo ndawana ke esiyifumanayo itrust yendaba yonke ilena nje ethi ngakho ke ukukhonza kuyinto engamava ayisizinda emfundweni yobuKristu kanye futhi odabeni lokukhonza. Lesifundo sethu ke esikhuluma ngako. Hlobo zami, ngibe nalo ithuba lokucosha ingxenye yemfundo yami eyikoleni zebandla lama-Adventist okuyimfundo yobuKristu. Ngitholile ukuthi ngempela umkhuleko alikho iklasi eliqalayo ukungathandaziwe and alikho eliphela ukungathandaziwe. Phakathi ney'nsuku ngoLwey'thathu ngempela sonto ngoma-Friday kuba khona iy'nkonzo ezenziwayo, nangalo isabatha kusesikhathi kube khona inkonzo yeviki lonke singathi la kukhethwe khona iviki elithile onyakeni kwikhalenda wenyaka lapho kuba khona iy'nkonzo kushinyayelwe mhlambe kabili ekuseni ngo-10 nantambama kusihlwa. Into leyo ebonisayo ukuthi ukufunda nokukhonza kwizinto ey'ngahlukaniseki ngokwemfundo yobuKristu. Lana ke kukhona ke ukukhonza ke izinto ezingezona. Siyathola ke ukuthi angingabazeki namhlanje ukuthi uNkulunkulu ekuqaleni wayesenze saba naso isikhala sokukhonza, kodwa lokho kukhonza sekuphazanyiswe isono okwenza ukuthi manje njengoba sasikhonza ekuqaleni nje
yena yedwa odala izulu nomhlaba, inkosi nomdali efanelekileyo. Kodwa namhlanje sesithola sesiguqukile emveni kokuwa sesikhonza izinto ezi-wrong nabantu imbala. Ngakho-ke ukukhonza-ke lokhu-ke sekuyinto nje esithanda ukuba iphaphalaze kakhulu. And ngempela-ke ukukhonza noma yini, ngisho abantu, nemali, ucansi, nakho konke isifunde sikukhulume ngakho, kukhona nodumo lukhonziwe lesi sikhathi. Abantu bayafuna ukuzenza ngcono bese beyadunyiswa. Sinabantu abadunyiswayo abakhothanyelwayo namhlanje ngenxa yokuthi bengaqondi ukuthi munye kuphela okufanele aguqelwe, akhothanyelwe uNkulunkulu, adunyiswe ngenxa yokuba enobuhle bakhe njengoba indima ekhanda isitshelile. Kuyavela ukuthi abantu sebenze lento yokukhonza yaba into engathi nje isabalele, kanti cha yona inoyedwa nje kuphela okhonzwayo. Ngezikhathi-ke eziphambili babekhonza-ke amaxoxo, kodwa bakithi kodwa namhlanje yena abasekho lapho-ke, sebethe ukuphucuzeka. Kodwa bayekile ukukhonza uMaria nokunye-ke okukhonzwayo, abantu abaphucuzekileyo, nabantu abacabanga ngendlela yongamesabi uNkulunkulu. Bona-ke bakhonze imali, bakhonze ucansi, bayikhonze bona nabaculi-ke abacula umculo kuthiwa i-rock. And then-ke nokunye-ke okuningi-ke nosopolitiki bakhonziwe nabo. Kuye kungethuse nje la kosopolitiki athi umuntu egangile sihambe siyommela sithi thina uyasukela. Usukela kanjani umuntu egangile? Uma sinangiyena lona kugange bani, shuthi le mali idle yona. Umhlaba wethu ukhohlakele nabantu. Inkohlakala yikho kuphela leadership, ikhona followership. Leadership corrupt, followership corrupt, corruption all the way. Indaba yesono. Ngakho-ke ukukhonza-ke abaholi bethu kwenza silahlekelwe ukukhonza ngeqiniso uNkulunkulu. Kukhona-ke umbhali onikeza igama lokuthi David Foster Wallace, ukhuluma amagama amnandi, uthi uma ukhonza into ongesiyona, leyo nto ikudla uphila. Ngiyacabanga ukuthi istatement lesi mhlambe ebengingafisa ukusibeka engqondweni yami, ngingasikhohlwa noma sesaphela isifundo saleli viki, ukuthi nje kukhona ubaba obhale lamagama la ukuthi ukukhonza into eronge, leyo nto oyikhonzayo idla wena, ikudle futhi uphila. KuDaniel sahluko sesithathu sibona kodwa okuhlukile ukuthi abafana bakhonza uNkulunkulu noma kakubizani, bayidela bamkhonza uNkulunkulu abafana abathathu. Sekuphumile izwi lokuthi uma bengakhothami esithixweni bazofaka iziko elalibaswa nje belibuka nebelibaswa phambi kwabo, lashisa kuzaphindeka kawu7. Ukushisa kwalo bathi cha, siyaphakathi emlilweni, ngeke siguqele isithombe. Lokho kwaba indlela yokukhonza uNkulunkulu bekhumbula umthetho kaNkulunkulu olapha la Exodus 20 verse 4 to 6, okumthetho wesibili othi njena lomthetho onye Nkosi yami, uthi njena ungabi nazo izithombe ezibaziwe, ungayikhothi, ungazikhozi, ungayikhothameli. Makuthi ngikhumbula kahle lapho, kodwa usemqoka kakhulu ukuthi ezinsuku zokugcina ngaphambi nje safike futhi imfundo yobuKristu kuyofanele isilekelele ukuba ke isibusele ukukhonza uNkulunkulu njengento semqoka kakhulu. Kodwa sazophinde futhi sidinge ukuthi sikhonze sesiphikiswa ngenxa yokuthi inkolo yethu iyobe igxotshwa ke labo abangafuni ukukhonza uNkulunkulu yedwa njengoThixo weqiniso. Usambulo 14:6-12, ingelosi eyintathu, siyafunda futhi kulezi ndimana ukuthi ukukhonza yonanto ebalekile langezikhathi zobunzima eziphambi kwethu before Jesu abuye. Into ezoba isivivinyo esikhulu sokuthi nje ukhonza bani, ukhonza uNkulunkulu noma ukhonza yini. Uma ukhonza uNkulunkulu uyakumesaba uNkulunkulu, umnike inkazimulo yakhe, ukhumbule ukuthi uyena owenza izinto nomhlaba nolwandle nentaba nemithombo yamanzi. Okumnandi ingelosi yokuqala nje ngaphambi kwasifike lezi zimbili ingelosi lapha kuSambulo 12, yokuqala iyona ebuyisela umqondo ukuthi makadunyiswe uNkulunkulu kwi-account yokudala izulu nomhlaba. That's the main trust, the main reason yokukhonza uNkulunkulu, ukuthi udalile izulu kanye nalomhlaba. Ngakho-ke uSambulo 12 uyena-ke oyicebo likaNkulunkulu
okumele lihambele wonke umuntu. Ngenhlanhla ke uJohane uthi wayibona lengelosi yokuqala ingelosi yokuqala wayibona uJohane uthi yabe indiza emkhathini wezulu inevangeli eliphakade ilishumela kubo bonke abakhile emhlabeni, kuzo izizwe nezilimi nemindeni nabantu. Ngakho ke asesabi lutho bazalwane, uJohane waprofetha kuzokwenzeka empeleni. Inhlupho yethu izobe ingenxa yokuhamba kwevangeli njengomlilo wequbula libhubhisa liqoqa abakaNkulunkulu, bese siyashushiswa ke amandla ayobe ekhona, then uKristu Michael asukumeke abe siyasimela ke. Uma sifunda ke indaba la ithi and declare them to their children, bese ithi lapha ke kwazise lokho bakwazise lokho einganeni zawo noma bakumemezele lokho einganeni zabo. Esikucoshayo la ukuthi amahubo kuTestament elidala adlala indima enkulu kwezenkolo, empilweni yezenkolo kumayizelo wasendulo. Ngakho ke babe nokujabula becula ikhathi eningi besebenzisa amathuluzi omculo, and then ke noma bekhonza uNkulunkulu kakhulukazi bemkhonza ehlangalaleni. Ngakho iTestament endala ke iyabonisa ukuthi isikhiye esikhulu ekukhonzeni in general amahubo noma ukucula. uIsrael wasebenza konke ayekwenza njengomphakathi, ngakho ke babekhonza ndawonye. Ngiyafuna nje ungamoshi isikhathi sakho, vele kumele sikhonze ndawonye. I-lockdown no lockdown sesinalo ithuba elingconywana lokuthi siye einkonzweni, and ngiyazi ukuthi abanye amathuba okuya akabavumeli ngenxa yesimo sempilo noma ngenxa sokuthi abanazilizini zokukhonza bakhonzela kuphi ezikoleni engakavuni namhlanje. Kodwa nasekhaya ake kuculwe adunyiswe uNkulunkulu, afundwe amazwi, ikakhulukazi amazwi amahubo, njengoba amahubo 78 117 simfundileke wasitshela ke ngempela ngezinto eziningi. Ubaba uAsaph umholi wamaciko wesikhathi leso abhalayo izinto ngendlela yobunkondlo la ikhombisa khona ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi ngangazo ingoma kudluliswe imiyalezo einganeni, ukuze bonke abantwana bakaNkulunkulu bakwazi ukuthi bafundiseke ngaye uNkulunkulu. Siyezwa ke ukuthi ukufundisa izingane kungumsebenzi omkhulu wemfundo yobuKristu obekufanele ukuthi wenzeke. uSambulo 14 verse 12 uma ekhuluma namhlanje ngokuthi makube khona ukubozela kwabangcwele abagcinimelo kaNkulunkulu nokholwa inkosi uJesu, ucacisa khona kakhulu ukuthi uNkulunkulu ekhonzweni kuyoba khona ukugcinwa kwemithetho yakhe kanye nenkolo kaKristu mayibe khona. Masiqhubeka ngithandela amazwi lawa athi ke kumoya kanye naseqinisweni noma ke ngomoya nangeqiniso. Into esiyifumeleke lapha ihlobo zami ebemnandi engiyithandile ilena yokuthi uma sikhonza ngomoya kuphela iqiniso lingekho, hayi asingafike ezingeni lokukhonza okupheleleyo. Uma sikhonza ngeqiniso kuphela umoya ungekho, nakhona futhi kukhona okushoda. Ngakho ke ukuze sikhonze kahle ake sikhonze uNkulunkulu kongakho kokubili, siyakudinga kokubili. Okokuqala sidinga ini? Umoya. Okwesibili ini? Iqiniso. Ngebhadi ke abaningi abantu abakhonza ngomoya abasabheka amaqiniso, babheka nje umoya bese behamba na yonke eminye imimoya benze lokungekuhle phambi kaNkulunkulu egameni lokukhonza ngomoya, kanti sebefumile kuphi? Eqinisweni. Abeqiniso ke nabo bagcina sebephetheke isimo esingumthetho nje, kanti nabo basakwazi ukuba bakhonze ngendlela efanele. Ngakho ke ukukhonza okufaneleyo akuxube uba sikhonze 1 ngomoya, number 2 nangeqiniso. Lawo ngamazwi ke uNkulunkulu afuna ukuba asifundise wona, singabi ngabantu aba-lifeless abangenampilo. Uma sikhonza inkolo bengabi dry, kodwa kube khona ubumnandi enkonzweni, phakathi kobumnandi obukhona ebandleni ukucula. Asaculi bathandekayo emabandleni. Kwezinye indawo sivalwe yiCovid, kwezinye indawo iningane imikhuhlane esivalayo, kodwa ngiyacela sikhumbule ukucula ukuze uNkulunkulu asisize ngalesi sikhathi samanje. Kuyiphuzu elihle la ukuthi
the beauty of holiness, ubuhle bobungcwele. Kuchaza ukuthini lokho na? Iqala iChronicle 16 1-36 zikhulumile amazwi amaningi kodwa nje okubalulekileyo ukuthi uNkulunkulu makadunyiswe ngenxa yobuhle bobungcwele bakhe. Ngakho ke indawo yokukhonza ke kwakuyithebelakele ngesikhathi saphambili lapho uThixo ehlala khona ke nama-Israyeli asendulo ewakubonisa ngecebo losindiso olalembulwa ke kubona. Okwakuqine kakhulu ukukhonza ekufundeni ngoJesu nangecebo losindiso kanye futhi nakho konke okuyisithunzi sezinkonzo ebezikhona zethebelakele. Ngakho ke nangale kwalokho ke siyathola futhi ukuthi uNkulunkulu umele ukuba adunyiswe akhonzwe. Lokho ke kubalekile kakhulu ngoba ikona phela okuyisizinda sempilo ngenxa yamhlatshelo wakhe uKristu awunikezayo eba futhi nokufa okuyisichibiyelo esiphambanweni. Ngakho ke uma inkosi yasifela kanje masiyidumise ngengoma sibabaze ubuhle bayo. And kuthi asiqapheleke la ukuthi le ngoma elapha kwiChronicle zokuqala 16 iphinde futhi ibe ngegxile evangelweni ngenxa yale ndimana ekubonisa ukuthi ukudumisa kwethu uNkulunkulu kwakungekhona nje okwethu sodwa kodwa kokufundisa nabanye abantu. Ithi nikeza uNkulunkulu udumo lwegama lakhe, nilethe iminikelo phambi kwakhe, nidumise uNkulunkulu noma ke inkosi ebuhleni bayo, ubuhle bobungcwele bayo. Okuchaza ukuthini ke lokho na? Okuchaza ukuthi isono sibhokile sinje kodwa umuntu sengakubona ubuhle bukaNkulunkulu. Ngeke ngashumayela kuleli viki ofisini la ngikhuluma khona ukuthi how God looks like in the mirror. Ngempela uNkulunkulu asimboni kahle ngenxa yesono kodwa ke nathi sazingcenye okwamanje kodwa egcineni sikwazi basaziwa okwamanje nathi sisengabantu ababonayo izinto njengasesibukweni asikaboni ubuso nobuso okwamanje. So lento esikhulume ngayo enkonzweni ofisini uma ngiphethe unkonzo noma umkhuleko kafupi siyathola ukuthi la into ebalulekileyo izolo yasendulo ke wayisizwe ke esingcwele esikhethiwe esihlukanisiwe nobubi bamasiko abazungezileyo. Kwakungabantu abangcwele kufanele bengcwele enhlizweni engqondweni bakwazi ukunikeza uNkulunkulu bemkhonza ebuhleni bakhe phambi kwakhe. Ngakho ke kaningi iTestament endala abaprofeti babephakamisa ukuthi abantu abakhonze uNkulunkulu bangayibandekanye nokungcola enhlizweni zabo ngesikhathi bekhonza yena, bangaze baqhelane noNkulunkulu ngeenhliziyo zabo ezingalungile. uMark ukhulumile ngokuthi bangidumisa ngeze ngoba inhliziyo yabo ikude nami. Bagcina isiko labantu njengemithetho yawokhokho yokuhlamba izandla nani uJesu Kristu abafundi bangayihlamba izandla ayingakungafuni bayihlambe kodwa uma ngabe ukuhlamba izandla kwakuyisiko nje kungeyona inhlanzeko bengabasizi ngempela even laba kade bekwenza. uNkulunkulu kubonisile ke lokho ngayindlela enze ngayo ukuthi amanye abakhomba ukuthi bahlezi esikweni labantu balahla umthetho kaNkulunkulu. Namhlanje la ke kuningi ngamasiko ethu okungenile egameni lokukholwa kwasilahleka umthetho kaNkulunkulu wangama endaweni yawo uNkulunkulu abethanda ukuthi ume kuyona. So far soleqaleni kuze kufikeke lapha yana kuWednesday sesifumane onke ke lamazwi kodwa okukhulu kakhulu kubase kwindimana yethu engeyekhanda ukuthi ake simdumise uNkulunkulu ngenxa yobuhle begama lakhe, ngenxa yobuhle bobungcwele bukaNkulunkulu. Sengishilo ngathi ngokwesifundo sethu ubungcwele bukaNkulunkulu buyicontrast yezono zethu kodwa uNkulunkulu makasisize singahlali ezonweni ngoba sesibona ubuhle bukaNkulunkulu. Ngamanye amagama ama-preferences wethu njengamanje sa-prefer isono over ubungcwele, we prefer ubungcwele over isono ngoba sesibona ukuthi uNkulunkulu unjani konje muhle. iBhayibheli yasitshela ukuthi asohlola sibone uJehova muhle
and masibona ubuhle bakhe uNkulunkulu ila sibona khona ububi bethu nobuze bethu, sibone futhi ukuthi siqine kangakanani phambi kwakhe uNkulunkulu, sikwazi ukuzendlala kuye, sikwazi ukubuyela kuye, sikwazi ukumkhonza uNkulunkulu. Engicela nje namhlanje ukukhuluma othandekayo ukuthi ngempela asingakhonzi abantu, asingakhonzi izinto ezirong, kodwa asikhonze uqobo lakhe uNkulunkulu ngokumkhonza ubathandekayo uNkulunkulu. Sibeke esimeni sokuthi ajabule nathi ngosole izibusiso, ngoba momkhonza uNkulunkulu eqinisweni uyakubusisa, uyakunikeza into ezithile uNkulunkulu ezitshengisa ukuthi akekho omunye kuphela yena uNkulunkulu olithemba lezoni. Ngakho ke inkosi isibusise sihlobo sami esithandekayo lapho siqaphela ke esinye isigaba esikhuluma ngezithombe emfundweni. Lapha ke kuvela ukuthi amayezela sendulo ayezungezwe ngabantu ababe ngabenkolo abawazungezile, kodwa laba bantu laba kwafuneka uIsrael avikeleke ekuthenini angachaphazeleki ngokukhonza kwabo izithombe nokukhonza okungafanele okwabe kubazungezile. Konke lokhu ke ixayiso lezi bezikhona waphinda wawela uIsrael ekwenzeni indaba yethixo nakho konke okunjalo bexayiswe ngokuthenqo bengafuni ukulalela. Namhla kunjani ke siyathola futhi namhlanje ukuthi ukukhonza uThixo weqiniso yikhona okubalulekileyo okumele kwenzeke njengento ebalekile kanjani na, ngenxa yokuba sisengozini yezithombe zesikhathi lesi esiphila kuzona. Ngakho ke masibe ngabantu abakhonza uNkulunkulu yena yedwa, singalokothi sihlale ezithixweni. uMark 7:1-13 uyabuya sesimfundile ke noma bengumsummarizer, kodwa nje uverse 7-9 uyena lapho uNkulunkulu nina nimaJuda nilahla isiko umthetho kaNkulunkulu nihlale esikweni lenu. Yileyo ndawana ke uJesu Kristu akhuluma ngayo ebaxwayisa babethi abafundi bakhe abadla ngezandla ezimbi abagezi nasiyageza ngenxa yesiko lawo baba. Sengishilo ke ukugeza izandla ngendlela yenhlanzeko kuyamukeleka lokho kuhle, kodwa kokugeza izandla nje ngokwesiko lawo baba uJesu lokho afika ukuchitha kokubeka eceleni ngoba bekungesikhona obekusiza phakathi kwezinto ezinye ezikhona. Okuningi ke lapha ke esibhekayo abantu abaningi abahlakaniphileyo emhlabeni baye bagxilise izinto zabo emvelweni, okulokho ngathi ngokwemvelo. Abaningi abantu abafunda izifundo ngokuhlukana namhlanje bafunda bese bebheka izifundo ngalengqondo yokuthi izinto zingezemvelo nje, bese ke lokhu ke kuphambana ke nayo imibhalo. Qaphela ke singalinge nathi ukuba ke sizongcoliswa yilezo zinto lezo ezingama theory kanye nokwenza okuphambene. Singabi ngabantu abazongcoliswa ingqondo ezinkulu zabantu neze science nezaba mathematics laba bonke abantu abaziwayo emhlabeni. Inkinga enkulu ukuthi konke lokho ngasenhla kuyasheshisa nemibhalo okwenza ukuthi ke egcineni kosuku sibe ngabantu abathanda sengathi kuyiqiniso lokho okungekhona esifundiswa khona osekufakwe nasemfundweni yobuKristu imbala. Ngakho ke noma kunjalo uNkulunkulu ubefuna singadayisi ngenkolo yethu, kodwa siyimele inkolo yethu emhlabeni ophamasa izinto nemibhalo sikwazi ukumkhonza uNkulunkulu ngandlela umbhalo ositshela ngayo ukuthi kufanele. Uma sikhuluma ngokukhonza emfundweni sekuyabonakala ukuthi nasemfundweni yethu yasemhlabeni khona izinto ezikhonzwayo. Sithi sifunda sibe sikhonze iscience, bese sikhonze imaths nabafundisi balezifundo lezo ngoba bezazi kangcono. Nabanye ke abantu kulomhlaba abachithekayo mabekhuluma ngefilosofi nangobuhlalo basemhlabeni, bese siyathatheka nathi sesisuka kulokho uNkulunkulu asibekele khona ezweni lakhe elingcwele. Asikhonqeke indaba yethu ngokubheka nansi indawana ethi ke inhliziyo yimbi kunakho konke futhi iyakhohlisa kunakho konke, ingcolile inhliziyo yomuntu. Uprofessor bezenkolo ke namhlanje abayiniki ithuba lokuhlola inhliziyo zabo ngokwabo babone ukuthi basekholweni yini, bese beba leli phuzu leli ke elisabe kangaka liyakhombisa ukuthi sesifunda ke izifundo eziphambene ezikhomba ukuthi nethemba ke lethu ithemba lamanga. Abanye ke bayafunda ke emaveni abeminyaka ngeminyaka, kodwa konke lokhu sihlula into eyodwa nje, ukubheka inhliziyo
kanye futhi nokubuka amava ansuku zonke siwahlanganisa nalokho uNkulunkulu akufunayo. Into esiyibhekayo futhi ukuthi abantu baphethe iqiniso namhlanje nelibasindisileyo laba bonakala bezonda ini when those sins which God hates are subdued. Okay, nesengizwa kahle la lezo zona uNkulunkulu ayizondayo zingathotshwa. uJesu Kristu uyofika adle nathi aphuze nathi asidozele emandleni akhe aphinde asikhulise kuye nokuthi sikwazi ukunqoba njengoba esho ethi babusisiwe laba abathola ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. And lokho kuyajabulisa kakhulu ke enkosini ukudlula amakholwa afudumele nje kodwa futhi angashisi angabandi amakholwa ngegama. Kubalekile ukuthi sibe nesisindo sokuba bathi kube iqiniso baka Jesu sikwazi ukuba singabe ngabakhubekayo njengabantu abangakholwayo. Ingelosi zobumnyama ziyaphakanyiswa phezu kwabantu abanjalo abaphazamiseka uNkulunkulu ingelosi ngedla zabo eziphambene abanjengalabo ke kuthiwa such a curse to the cause at home or abroad. Abantu abanjengalabo bayisiqalekiso ke ekhaya nangaphesheya, they draw nigh to God with their lips while their heart is far from him. Besa kuyena uNkulunkulu eduze ngezindebe zomlomo kodwa inhliziyo yabo ikude naye. Incwadi kaMama White i-Spiritual Gifts volume 227 amakhasi i-summary yesifundo sisonke bazalwane ukuthi indlela yokukhonza uNkulunkulu kuphela ingalungiswa ngokuphakamisa inkolo yobuKristu, inkolo yebandla njengoba linayo inkolo ezokwazi ukuthi kwakhiwe izikole ezinethonya lobuNkulunkulu. Ngengavakashela eAndrews University ngo-2001 kwangijabulisa ukuthi emagcekeni nje akhona awuhlangana nomuntu ofuqa ugwayi. A very huge university enabafundi abaningi abangama-1000 kodwa mohamba kulamagceke esikole awuthola umuntu obhema ugwayi nestompi sikagwayi awusiboni phansi noma etoilet akukho ndawo ekhombisa ukuthi umuntu obebhema la. Leyo nto ngayithanda ngathi mina izikole zethu zinhle kakhulu. Yebo safunda nako Bethel, abanye bethu ko Helderberg, abanye bethu kwezinye izikole Solus and so on and so forth. We remember vividly well ukuthi uma kukhonzwa ebandleni lama-Adventist kunezinto ezingangeni eziphambene noNkulunkulu njengabotshwala nogwayi nedakamizwa ezingangeni ngaphakathi nenxa beyifaka kabanye abantu. Kodwa kukhulu kakhulu sikubheke namhlanje bazalwane ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa ezingeni lemfundo ukuze imfundo yethu iphelele phambi kaNkulunkulu, iphelele imisebenzi emihle. Sekathi kusakubusa ke hlobo sami namhlanje ngesathaleli uqale ukhumbule noma uhlale ukhumbula ukuthi imfundweni kukhona ukukhonza izithombe wena makubalekele. Emfundweni kukhona ukukhonza uNkulunkulu wena mawukuthande lokho uze kukho ubeseduze kwakho. Inkosi izokusiza njengoba nami ngicela ukuba ingisize. Sisonke sidinga inkosi. Khona ingoma eculwayo ethi people need the Lord and bamdinga abantu uNkulunkulu eminyango asambeni phela masala siyothi kubona nangu uJesu nangu uNkulunkulu ngempela bamuzwe ekhuluma nabo masikhuluma nabo abantu bese bephendukela kuye. Kumnandi ukukhonza inkosi uJesu ngoba udideki endleleni. Inkosi isibusela amazwi afundileyo isiqinise ngawo isilekelele ngawo manje kuze kube phakade. Asikhuleke baba sezulwini. Siyabonga ithuba lokufunda isifundo sakho esikhulume kahle indimane ekhanda ekhulume kahle. Sicela inkosi uzube nathi ngalesikhathi manje lekala ngesabatha sikhuleka manje phakade naphakade. Amen.